Ijaji uKone lizihlabela azihlikize izikhalo zikaZuma mayelana nokuthi laguqula izinsuku encwadini efungelwe ukuze ifakwe esicelweni sikaZuma sokwedlulisa isinqumo sokuchithwa kwesicelo sokushenxa kaDowner kuleli cala. UKune uthe izincwadi ezifungelwe ezacelwa inkantolo zazimayelana nesicelo sikaZuma sokwengeza ubufakazi. The suggestion that, contrary to accepted practice and irregularly, I had required that affidavits be filed in the application for leave to appeal was factually incorrect, unfounded, and, with respect, opportunistic. Uphinde wathola nokuthi asikho isizathu sokuphikisa ukuthi uDowner walaxaza incwadi efungelwe yesicelo sikaZuma sobufakazi obengeziwe. Uvumelene nokushiwo umbuso ukuthi ukwedlulisa isinqumo senkantolo kukaZuma icala lingakaqulwa abahambisani nakho futhi kuzobambezela icala. Wenabe ngokuthi mancane amathuba okuthi isicelo sikaZuma siphumelele uma efisa ukwedlulisa futhi isinqumo esikhishwe namhlanje. Usichithile nesicelo sikaZuma sokuthi ufuna ukwenza izethulo bukhoma enkantolo, abize nofakazi ukuze kuhoxe uDowner. Umile kulokhu okwashiwo inkantolo ephakeme yokwedluliswa kwamacala neyathi ukushushisa akuncikile ekutheni umshushisi uziphatha kanjani, kepha kuncike kakhulu ekutheni uqokwe kanjani. Abalandeli bakaZuma basigxekile lesi sinqumo. What nonsense is that? President Zuma did not invent interlocutory application process. Now, why is when that process is being brought to bear, then you have somebody that says it's a piecemeal? It is the rubbishing of the law. So we can't have a situation like that. I-NPA ithi isikulungele ukuqala kokuqulwa kwaleli cala. Amangqina ethu akulungele uba ngaba athi thaca ubungqina ngakumnumzana uZuma nakwiThales nge-11 kaApril, sabe siready silapha kule nkundla for ityala liqhube. Amaphoyisa abekhona ngaphandle kwenkantolo, kepha bebengekho abalandeli bakaZuma. Nakuba ehlulekile esicelweni sakhe, kepha-ke kungenzeka uZuma kube khona eminye futhi imizamo ayizamayo ukugwema ukuthi kuqale ukuqulwa kwaleli cala abhekene nalo. Kungenzeka lesi sinqumo asedlulisele enkantolo ephakeme yokwedluliswa kwamacala.